kodwa uma ungekho faithful uNkulunkulu uba ne-anxiety, uyazithwalela la kufuneka uNkulunkulu akusithwalele khona. You become your own source of income because depende to your own understanding. Udepende kwi-degree, udepende kwi-salary, udepende ku-mammon. You are worshipping mammon. You are trusting money than God, the owner. And lokho kwenza amadimoni antshontshe izimali zabazalwane abe nendlela yokungena zithathe. Ingakho iBhayibheli lithi ningamniki uSathane indawo, uyayithola nange-disobedient. I-disobedient iyafana phambi kwaNkulunkulu ne-witchcraft. I-disobedient is when God is talking to you, bese uyamphendula ube we-argument noNkulunkulu. U-arguishe with your master. Ngikhuluma kahle ngoba niyangizwa. Inyama imelene nentando kaNkulunkulu ayizimiseli futhi kumlalela uNkulunkulu. Lize lithi iBhayibheli abakwenyama abasoze bamthokozisa. Inyama ayinakho ukumlalela uNkulunkulu. Ayimlaleli. So there are two masters phambi kwakho. It's your flesh or God. uPaulos uthi angibuzanga inyama negazi, sengilizwile izwi kaNkulunkulu. Ayibuzwa inyama negazi mazokwenza izwi likaNkulunkulu. Ubuzwa uHerod ngoJesu. uHerod wayevele efuna ukubulala uJesu. Manje kubuzwa kumuntu oronke ukuthi uphi lo ozelweyo oyinkosi, kubuzwe kumuntu oronke ovele ufuna ukubulala lo muntu. Ungayibuzi inyama negazi mazokwenza intando kaNkulunkulu. Ungayibuzi ngisho uze enkonzweni ngoba izothi kuyabanda eminyango. Kanti uma uye emsebenzini ayibuzi inyama negazi. Uma uye enkonzweni uyayibuza. That's dangerous. Akusona isikhathi sokudlala lesi. Ningilalela? Akusona isikhathi sokudlala of God, and pray with all kinds of prayer and be the doer of the will of God. Ungamfrustrate umoya ongcwele, ungamgrieve umoya ongcwele, ungamcima umoya ongcwele ngoba uphila ngaye. Uvuka uthandaze, mayithi vuka uthandaze. I-plate malibheke phansi, mayithi i-plate malibheke phansi. Once ube disobedient, you are making room for the enemy. Wenza sure ukuthi uma uzokhonza uNkulunkulu la ungayishiya inhliziyo ekhaya. Nikhona? Yeah. Ibonakala ngathi ayikho ekhaya, indlela omkhonza ngayo nangemnikelo yakho iyakhombisa ukuthi ithi kunendlela ethi kunesisho esithi isisho esithi lapho uthando lukhona nendlela enjani ikhona. If you truly love God with his love in you by the Holy Spirit,